Sapota ekhulu lekhosi livela ishaya uniform yaphelela. Yeah, njengoba ugqoke i-uniform yakho yaphelela la ijezi lakho iregalia ye-Chiefs. Lo mntwana ngiyabona muhle. Uthini ngomdlalo wanamhlanje? Bengifuna ibhakani idliwe kahle kahle bafo. I-Sundowns. I-Sundowns yine. Yes. Ibhakani ephume ku number 1 ngibagcwele umlomo kakhulu. Obani waba nomlomo? Amabhakani. Yebo bafo. Uthini umlomo wabo? Uthi bona bafuna ukuwina i-league and bangeke bayibone. Yeah. Akathi bona. Yeah, abalibale kayona. So wena kanjena uthabile? Ngithabile thatha. Yeah. Awuboni ngihlelile i-Chiefs leli. Ngiyabona. Yes papa. So going forward about Sundowns and your Kaizer Chiefs. Yeah. So what is 6 May? Yes. Ujoba fanele kapa utloisa jwang Sundowns. Right there. So ujoba fanele ujoba for 3 points. Yes. No. Pirate. Yeah. Yes bafo. No. Ngiyabonga baba. Thank you. We talk football. If video we check it out.